Amakhosi namhlanje ayigama nje ukuthi aphethe, ayigama nje ukuthi aphethe. Ngamanye amazwi futhi nathi njengoba sithi siliphethe izwe, kufana nokuthi igama nje, ngoba sikwazi ukuhlupheka sithi siphethe izwe. Mhlawumbe abanye abantu bazothi sikhuluma nje ngoba sithanda ukukhuluma nje. Mina-ke ngihlangabezane nakho ngqo. Amajaji kulelizwe aphethe umthethosisekelo ayethatha amalungelo ami okuyiwona ashicilelwe umthethosisekelo,